Singane zakwethu khona umntaka ma othe wena Sengshilo uhlala uthetha unolaka nje kumavidiyo akho woke nje umamatheke. Ngiyaxolisa kakhulu umntaka ma, nakho ke sengiyamamatheka. Asiqhubekeni nempilo. Ngithanda ukuthi dudu alohlanga longehlanga, ngiyazwelana kakhulu nani. Nilale ngenxeba ngisho osisi beyigubhu enamanzi nama-fruits nama-veggie bebeyiphuza unyaka wonke befunisa amabhodi, kodwa isifikile isama kusanhlanga zimuka nomoya kwembula kwembeswa ngoba basane-winter board. Ngithi ingane zakwethu ningalilahli ithemba, ningalinge nililahle ithemba. Don't throw away the tembe ngoba uyeza 2016 kuzolunga mntaka ma. Mase ngiba nesicelo kubantu baseThekwini ukuthi ulwandle hlale silikhamisele njalo unyaka wonke, sekufika ivakashi sesiyahamba siyoyimpintsha. Anikahleni ingane zakwethu, usuyagijima nesigubhu, usufuna inhlabathi nolwandle uthi uyokhipha amabhadi. Ubungayiboni unyaka wonke ukuthi unamabhadi. Ake siyekeni izingane zabantu ezivakashile zikhululeke eMabhishi. Ibhishi lethu sihlala nalo. Ake nikhuzeke. Ningabi nje nengqondo kaFelisha, ningisize. Mase ngiba nesicelo kubantu basemakhaya beziMabhishi ethu. Akuziwe ukuzosinwa indlamu la, akona amasatma lawa, akuyona imaskandi ifestival le. Umuntu siyafika ne-andayengwe nomthokozisi omncanyana abakithi andeni oyi-toothpick, uye loya nevesti lengwe eligqokwe uSengshilo useyongena olwandle. Nalo ulwandle meluza akagxumi nokugxuma njengathi amadebhe nathi aye uyasina usho iy'thakazelo ucula amaculo okusina. Kahleni bo, ehlisana umoya. Ubuhlali nje bungena kanjani olwandle, umqhele ungena kanjani olwandle, inkehli nje ingena kanjani nje olwandle, isidwaba, ibheshu. Hayi ngeke bakithi, khuzekani. Mase ngiza kosisi abazocelwa amadoda ukuthi ake ngikukhiphele eBhishi. Mekuthi awazi ukuthi eBhishi kwenziwani mntaka ma, research, hamba egugu.com uzokutshela. Seyafika umfana nesikhindi nophaqa, wena ugqoka u-3 piece nepantyhose nehili. Uwe loya qhwa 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 qhwa. Umfana useyasaba nokukutshela phela ngoba usakushela ungaze umgabhe. Emva lokho mase kufanele kuyobhukudwa mntaka ma, wena nepitikoti nepantyhose nobra. Wakwayizwaphi into enjalo? Hayi niyasiphoqa eSouth Africa. Hayi niyasiphoqa eSouth Africa. Mase ngiza kosisi-ke nje bonke bephelele. Kunomzimba wokuthamela isigcaka ekhaya, kube khona umzimba wokuhamba. Ususikhombisa into engafanele siyibone, uyasihlukumeza savota, uhlukumeza amehlo ethu, fanele sivala amehlo ey'ngane ngoba yonke into ingaphandle. Ngicela umzimba wakho uwazi mntaka ma, kunomzimba engafanele ubone umphakathi, awubone umndeni wakho kuphela noma ubone wena. Usuyafika-ke lapha usuyimpintshile entweni ongafanele uyimpintshe ngayo, kodwa uyawazi wakho umzimba ukuthi uyacula. Uthi I want to eat my jelly, my jelly, my jelly. I want to eat my jelly, my jelly, my jelly, my jelly. Kahleni, kahleni. Asiyazeni imizimba yethu, asizazeni izinto ey'fanele imizimba yethu. Wazi ukuthi uma uye eBhishi awuyi kwakho, kodwa uzobukwa nje iSouth Africa yonke. Mase nje siya-enjoya eMabhishi, wonke umuntu abe happy. Isicelo sami sokugcina, awu Nkosi yami, indaba zokuthi usuzoginqa umfana esihlabathini solwandle uze ukhulelwe nje mntaka ma. Leyo ngane uyoyibiza ngoba ngosihlabathi solwandle ongamazi ngisho ubaba waso. Hayi bakithi, asike sicabangeni, siyiphathe kahle nje eMabhishi kulo nyaka. Ngiyanithanda nonke ngothando lakaLavu.